Asimbonge uNkulunkulu ngamathuba precious njengalawa. Simbonge uNkulunkulu ukuthi siphakathi singenile uSathane engavumi sangena ku2026. Ukufika kwethu bazalwane masifika ngesikhathi ayuthi suke silele nokusakwaziwa yithi ngoba sisethubeni lokuthandaza. Awuthandaza ugcine la. Isikhathi se-prayer and fasting isikhathi sokuhlala emthandazweni. As you fast food, you must feast God. Yeah. Uzitike ngoNkulunkulu emthandazweni ezweni lakhe. Xoxe nomoya ingcwele abe umhlobo wakho akutshela izinto ezizayo. Umnike ithuba umoya ingcwele uvuleleke kumoya ingcwele ngoba is more than willing to to lead you to all the truth. Abe umprofeti within you umoya ingcwele. A prophet ngawe. Izindaba umnike inhliziyo nengqondo. Uyadinga futhi umoya ingcwele ukukusiza ngisho ekusweleni amandla. Uthunyelwe lokho imission yakhe to make sure ukuthi awuphelelwa amandla ekhona. So simbonge nje uNkulunkulu ngezinto asenzela zona. Kule nkonzo ke singene kuyo bazalwane kunama prayer items. Umoya ingcwele kade sikhuluma noMama Hlaba uthi amanye aqondene nawo as individual. uNkulunkulu uzocover izidingo zakho as individual njengozela. And ngiyamethemba uNkulunkulu mayithinta impilo yakho uthinta na yonke into ebiza igama lakho. Especially umndeni. Njoba silana nje ngokwezwi lenkosi singakucabanga ukuthi sila sodwa. Sila nabegazi. Ngicela nje ungayicabanga indaba ukuthi uze wedwa. Ubekwe ethubeni elihloniphekile ukuba ube yi-gateway yomndeni. Ube point of contact. Kwaze ukuthi makhona wena sebekhona nabangekho. Ya indoda ibuza abapostoli ithi Makhosi ngenze njani ukuba ngisindiswe. Uyabona ukuthi uyazicelela yena. uNkulunkulu mayesephendula akaphendulanga ngendlela acele ngayo. Uthi kholwa uyosinda wena. Angithi uzicelela? Ngoba uNkulunkulu wenza nangaphezulu kokucela kwethu ebesethi nendlu yakho. Kwaba njalo vele. Ngicela uzibone unendlu yakho la endlini. Ngicela ungivumele mangikubingelela namhlanje. Noma ilanga lingakashoni kodwa mangikubingelela namhlanje ngithi ngibingelela wena nabendlu yakho. Uyishayelana izandla uyishayela ukuthi uyakholwa yini lento ngisho. Akwenzeke kuwe njengokukholwa kwakho. uNkulunkulu esimkhonzayo bazalwane ukhuluma amagama ajulile wathi ngokukholwa kwakho ngokusindiswa nje lokhu kwakho bonke abantu abahlobene nawe they are sanctified. Nazi lisho ukuthini lokho? Alisho they are purified, lithi they are sanctified. Lisho ukuthi sebebeke eceleni ngokungathi sebesindisiwe. Babekwa kuyiposition yokuthi ingabageji insindiso because of you.
na kufuneka ukwazi lokho ubusu uyakholwa yikho ukuze kwenzeke. Ziningi into ezisigeja ngenxa ungazi ukuthi zamalungelo ethu. Sicabanga lokho esikwaziyo kanti kuningi singakwazi okuyifa lethu nabantwana bethu. Kuzosiza ukuthi silifunde iBhayibheli ngoba sifunda iwill. Nangizwa njengendlalifa kufuneka siyazi iwill. Yabona? Ubaba before ahambe emhlabeni ubhala iwill ukuthi ifa lakhe lizokwabiwa kanjani. Labo abazindlalifa abalisebenzelanga lisetshenzelo ubaba. Azange sijuluke uJesu ujulukile. Okwethu kudlifa ngokukholwa. Sidle ifa lezethembiso ngokukholwa. Ngicela uShumayeli umakhelwane ukuthi asiqale mngane, asiqale ukudla ifa lezethembiso. Singalibazi 2026 asilidle manje, silidle bukhoma. Silidle uSathane ebhekile. Silidle bukhoma, silidle uSathane gedla amazinyo. Lendlalo itafula ebusweni bethu phambi kwezitha zethu. Lendlalo disini. Yegama likaJesu. Amen. Ubufakazi buningi bezinto uNkulunkulu azenzayo kule fasting. Last year ngathi uNkulunkulu akeziqala ukusebenza ngoba usuqedwe 21 days. Ngesikhathi uqala ungena kwe fasting ikhonto ayiqalayo naye. Lalela ke ngesikhathi uJohani uJakobe ecameletsheni wabona umbono wesikhwelo noma staircase esihambayo njengasese emall noma kwakhamba ingilosi asisho njalo kodwa ko staircase sengilosi enyukayo nezehlayo now njengoba sizwe la emthandazweni nje sizophathisa ingilosi enyukayo. Uma ngabe kukhona ezinyukayo uNkulunkulu uzokwenza sure ukuthi khona ezehlayo. Kusho ukuthi masithandaza sizila nokudla sinikela siphathisa ingilosi ukunxusa kwethu ngoba yonke lento mayisihlangene ibizwa ngokuthi siyanxusa kuJehova. Now uNkulunkulu kuma esehla ke esehlisa ingilosi zehla ziphethe besicela. Nikhona nonke bazalwane? Mayikhuphuka zehla zikhuphuka nesicelo sethu. Mazehla nalokho besicela. For sure mazehla azehli ngesize yesicelo sethu. Angithi ngishilo. Ya indodi yazicelela ngenze njani ukuba ngisindise icelela yona. Wathi uNkulunkulu ke mina ngenziwa kanjalo ngiphendula nangaphezulu kokucela. Yabona? Uma kade iyodwa ingilosi ibiphethe isicelo sakho engathi uzosizana sibe u4 esibuya nempendulo. Yes. Ya bakhona abakholwa bengakholwa. Ngicela uNkulunkulu asifake lesipho kuthiwa isipho sokukholwa kimi. Yabona? Ziningi inhlobo zokukholwa khona lokho kuyigift. Now ithi gift of faith uma ula kodwa usazabalaza ukuthi ukholwe. Mina I'm there ukuthi ngikholwe for you. Ngoba ukuza kwakho la kuyabona ukuthi uyakholwa kodwa futhi uNkulunkulu kufuneka asize ungakholwa. Angani manje khona yini? Yeah, so ngoba kuyenzeka sometimes sithi si excited wena ubumuncu. Kodwa uzile kodwa awukhombisi ukuthi usufika ezintweni zakho ke manje. Yabona usabanjwe la depression osuku nayo ekhaya. Usabanjwe la anxiety sewufikile la kade uyakhona. Manje ke mina ngizosizana nawe ke. Ukuthi lento oyizelela uyibone noma kade ungazi noma
ubutrya umthetho wakho bungathi uyatrya uthi ake ngiyotrya mhlambe usivakashele nje uzotrya asitry ke la ziyenzeka izinto yes I say yes uNkulunkulu ka2026 akezozama ukuphendula umthandazo uzophendula umthandazo nangaphezulu kokucela kwakhe yes akazami yazizwa ukhala kwazo lezandla ezabantu abakholwayo ukhala kwabo awuphinde uyishaye elalele noSathane shaya izandla ngegama lika Jesu yes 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 thank you Jesus thank you singahlala phansi ukhoneni bakhe masibingelele abantwana bethu abasihola ngendumiso ubaba angabaholi bomsebenzi esisebenza kanye nabo ukwelusa lo msebenzi nemndeni yabo sayibingelela sibingelela abasihambele sibingelele ibandla lonke lika Jesu sibingelele isithando sami Mahlaba egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. I'm so excited bazalwane ngingakaboni ukuthi kwenzakalani ngoba into ezokwenzeka into eqale yenzeke ingakenzeki ungamtshela umakhelwane into akade ngisho manje ngithi into ezokwenzeka uNkulunkulu usebenza kanjalo ngicela ukubambe lokho into ezokwenza njani into esinjani ingakenzi njani ya ngomthandazo usho njalo ukuthi intando yakho mayenzeke emhlabeni ngoba already seyenzekile njengoba injalo emazulwini yabona kusho ukuthi into ezokwenzeka emhlabeni seyenzekile kwezasemazulwini uma uthanda seyenzekile kwelemoya uyizwa lo ndaba asithandazi la into azoqala ukuyenza sithandaza into azoyiqala eseyiqedile ingakho samukela ngokukholwa ngoba ukukholwa kona kwezinto ezizayo okwezinto esezenzekile zi ready for ukuthi zenzeke ngithi ukholwa kwani zi ready ukuba zenze njani sheshani ukholwa kwezinto ezinjani zi ready ukuba zenze njani yeah ingakho noJesu mayisifundisa ukuthandaza ukuthi kholwani uthi namukele nizoba nakho yabona yamkelani ningakabi nakho yamkelani sekukhona ungakabikho ukuze kube khona phela yabona uma sithandaza ngokukholwa kusho ukuthi sithandaza singaboni ngoba vele we are spiritual beings akufuneki ucabanga ukuthi your true identity is the physical part of you that's your house ingakho wena as the spirit as a soul lezinto eziwu2 zakho umuntu wangaphakathi azibonwa ngisho iphuma emzimbeni azibonwa awuniyezwa sizwa ngabo sekuthiwa nje usesishile emhlabeni yabona mawushiya umuntu usesemzimbeni uyambona ekushiya nengane yakhala mawungangishiyi yabona ngoba usesemzimbeni uma uyishiya ingane uyishiya physically ikubona uhamba noma gijinywa khona obashiya bonke siyambona ehamba phambili kodwa ukuphuma kumphefumulo ushiya abasemhlabeni akubonwa kodwa uhamba ngempela sihambe futhi ongcwaba indlu yakhe ngoba sinesivumo sokuthi ngempela uhambile ngoba akasacwayisi akasezwa akasasabeli kusho ukuthi kuyena umuntu lo ongabona yabona mangibiza usibongile noma ngibiza uJabulani ngisuke ngibiza lo muntu ongabona owenza kunyakaza obonwayo yabona
Manje asizijwayezeke ukuhamba ezweni elingabonwa ngoba izinto ezibonwayo ziqhamuka kulona. Uyayizwa indaba? Ya makwahluleka lapho khohlwa ayikho into ozoyamkela uNkulunkulu. Nesibusiso sokukholwa ilaba abakholwa bengaboni. Yabo? Ungaqala ukuthi ngoba uzwa hayi akusafani sengizizwa sengingcono. Imake ngokuzizwa. Izolandela leyo ukuzizwa ngoba i-physical yokuzizwa. Phila ungakazizwa. Bengadlali nawe nje i-message ye-faith, i-language ye-faith ukuthi ngibingelela wena nomndeni wakho ufike nawo. Ya, ngoba wena uyimbewu. Benikwazi lokho? Ya, ma uyimbewu kusho ukuthi uyimbewu enembewu. Ma utshala into eyimbewu kumila isitshalo esikhipha imbewu. Imbewu iphuma embewini njengoba siyimbewu kaNkulunkulu nje. Ya siyimbewu kaNkulunkulu ngoba sisele ngembewu. Ingakho zala abanye nathi besindiswa. Siye sibabiza abantu abasindisiwe sithi abantwana bethu enkosini ngoba siyimbewu ephuma embewini. Yayibona ndaba? Ya. And imbewu ayivamisile ukufana nesithelo. Utamatisi nembewu katamatisi abafani. Kodwa utamatisi uzophuma kuyona lento engathi ayifani nawo. Ingakho manje ufunda ukwamkela izinto zakho ziseyisimo sesithembiso. Ngoba kuzophuma lento ephethwe isithembiso. Uma isithembiso sithi ngemivimbo yakhe siphilisiwe, kuleso sithembiso khona ukuphila kwakho enyameni. Yabo, yamkela imbewu ke ukuze mayifika emhlabathini oyinhliziyo yakho ibisithela isithelo ezokwenza umzimba uvume nawe ukuthi hayibo lento ebisho yizwi singayizwa nami. Ingakho manje kufanele masithandaza sicela sinxusa kuNkulunkulu. Kufanele sithi sinxusa besamkela. Sithi sinxusa besibonga. Sithi sinxusa besidumisa. Senza uNkulunkulu abone ukukholwa, ezwe ukukholwa. Ukukholwa kuyazwakala phinde kubonakala. Ngithi ukukholwa kwenze njani? Ya, i-centurion yathi nje mawukhulume ngezwi akudingeke uzufike. Yisho izwi ngizofika seku-right ekhaya. Lithi iBhayibheli ekuzwa lokho, ukukholwa kuyazwakala. Ngoba kuyakhuluma. Kule fasting kufanele sivumele ukukholwa kukhulume, sivala umlomo ukwesaba. Akhulume nje ifaith ngoba yona izovela ibonge ingakaboni. Ngoba ifuza uNkulunkulu obizinto ezingekho njengento ezikhona. Yabo, it's a language ekufanele uNkulunkulu athi mayeyizwa athi angizange ngibone ukukholwa nje. Ebese ethi makubekwe nje ngokukholwa kwakho. Uyayizwa indaba? Ya, asifunde nje ukuthi sibambe izinto zisesemoyeni ngoba nathi siyimimoya. Sikholwa uNkulunkulu ongumoya and simkhonza ngomoya. Siqonda into zikamoya ngomoya. Yabo. So izinto eziqondwa ngomoya azivamisile ukuyenza isense engqondweni. Yabo. Ingakho izwakala ibula. Ivangeli lizwakala libula kwababhubhayo. Kodwa kuthina esikholwayo lingamandla awubona umehluko. Mawukakholwa lento abantu abathi ibula iyakujikela wena ingabe ubula kuwena ibe amandla asindisayo. Kholwa, understanda ngokukholwa ungaka understand ngengqondo. iBhayibheli lithi ngokukholwa siyaqonda ukuthi uNkulunkulu wadala konke ngezwi. Kwathi okubonwayo akuphumanga okubonwayo kuphume okungabonwa. Manje scientifically akuyenzi lonto isense ukuthi izophuma kanjani into ebonwayo iphuma kwengabonwa. Kodwa that's how God works. Angiphindi, that's how God works. Ingakho uma ngabe uyabona ukukholwa kwakho kufanele ufunde uMngcwele akufundisa ukuthi ekukholweni samkela singakamkeli. Ngithi ekukholweni senze njani? Ya ngoba uma ungamkelanga ungakamkeli awuzokwamkela into ongayamkelanga ungakamkeli. Isho lento kade ngisho. Ningadla amazambane ashisayo. Niphendule nje kahle. Sebenza ungakasebenzi. Uzozwakala kumuntu ongakholwa engathi uyahlanya. Uvuke ekseni baba ngiyabonga ngomsebenzi ongiphe wona. Isibusiso leso sokukholwa ungaboni.
Ngithi sibusiso leso sibambeni ngo2026 lesi sibusiso sokukholwa ungakaboni. Yabo? Ukuze uphase itest ufuna ukukholwa kwakho kume ungayiboni into okholwa yiyo. Konzo uphase itest yokukholwa and uNkulunkulu reward ukukholwa kwakho ngoba ukholwe ungaboni. Yabo? Mayithi uNkulunkulu ngingakakubumbi ngakwazi. Yabo? Kusho ukuthi ungakabonakali ngamehlo. Kusho ukuthi ungakabikho umzimba wakho. Wena wasewaziwa as the spirit. So umzimba uyabunjwa wena uyaziwa. Angiphindi. Lo ngaphakathi oshiya emhlabeni waziwa lo abehlala kuye one date yokuzalwa engakabikho engakabunjwa. Wena wasewaziwa umdala kunalo umzimba wakho. Nase nazana noNkulunkulu. Ingakho uma ngabe uye ulahleke ezolweni nje uNkulunkulu ulahlekele uzofuna nokusindisa okulahlekile. Akakhulumi ngomzimba wakho ngoba wawungekho ngesikhathi nazana naye. Manje kufanele sibambe nalento ukuthi awuphela umthandazo wasesontweni. Uyawazi umthandazo uyabhora umthandazo wasesontweni ngoba uyazi nawe lento uyithandazayo uthandaza for the sake yokuthandaza. Uthandazana uthandazelana ngoba sekuyisikhathi sokuthandaza. U-expectani uNkulunkulu ayisekubona yena. Asenzi kanjalo. Asenzi kanjalo. Ngithi kuwe asenzi kanjalo. In fact masingamyekela uNkulunkulu unamandla okwenza new thing every day of your life. Ngitheni uNkulunkulu unamandla okwenza. In fact mawuthanda ngathi uNkulunkulu unamandla to provide you every day of your life. Akumkhathazi lokho. Ingakho ethi masithandaza sothi usiphe namhlanje ya kusho ukuthi akasho ukuthi kuze ningangihluphi ngizonika once a year. Ungazolungikhathaza ngizonika at least once a week. Lo 6 days nidle konke. Uthi imihla ngemihla. Imana wayibanika imihla ngemihla. Mabethi bayayibeka ukuze bangalokhu bayolanda imana ekseni yayivele bavuke ngakusasa seyiphithizela impethu ukuze bangayidli badle fresh yosuku. uNkulunkulu wayikwenza amabomu ngoba wayingayenza ingaboli. Ngoba uma uyiqoqa ngolesihlanu ukuze ungaqoqi ngesabatha ngolumgqibelo wawuvuka ekseni ifresh. Kusho ukuthi ayiboli ngoba isimo esibolayo. Ibola ngoba uNkulunkulu ufuna ukulokhu ekunika njalo. Ha abezwanga baphi bahleli kuphi la behleli khona. Angakunika ingaboli insuku ezintathu kodwa uyibolisa ngamabomu ngoba manje wena umvimba uthi angakuniki zonke insuku. Akumkhathaza uNkulunkulu akathathi ngisho holiday mayizo provider wena. Mayizogada wena ubusuku lele asukele izitha zakho lele. Kuningi uNkulunkulu ongathi mangabe kubonisa ukuthi bekuzanywa lento ngawe. Mhlambe baxabana bodwa. Ana man khona yini? Uyakufihlela ngoba uzoba traumatized. Angimsindise kodwa ngambonisa ukuthi usindephi. Mhlawumbe uthe udlula kwakhaje imoto emva kwakho. Kodwa namhlanje uyadlula futhi kulo ndawo ngoba awubonanga ukuthi usindephi aphinda kuphephise futhi. Awukho la ngoba uhlaniphile. Ula ngoba uNkulunkulu ethembekile. Njengoba ungibuka ngamehlo cishe ngathi amehlo acwayi angani manjani. Njengoba ungibheka nje. Yabona ukuthi uvukile namhlanje kuseni uSathane ekhona namademoni. Nama germs ekhona nama viruses ekhona yonke into ikhona. Thank you baba. Konke lokho okungaba ingozi kuwe kuphetshezwa ingilosi. Nikhona kala? Yeah. Ungakulingi wenza mistake yokungabaza uNkulunkulu okunika umphefumulo. Waphinde wakunika indodana yakho uJesu Kristu. Wenza sure ukuthi uyavuka ekseni usemandleni. Bonga lezo zinto, bonga. Bonga. Uma ekwazi ukunika imlenze, angeke ahlule ukunika ibhlukwe laleyo mlenze.
mayekunika inyawo ngeke ahluleke ukunika izicathulo awona manje sekhona yini mayekunika isisu kuzokunika nokudla okuqondene nesisu ngoba akukho isisu lasithengwa khona awubathe isisu sami sine cancer ngizothenga esisha kodwa ukudla uyakuthenga ngithi manje uma uNkulunkulu ekunika into ongakwazi ukuyithenga angahlulwa yini ukunika into okwazi ukuyithenga so izinto lezi esikhumbuzana ngazo njengoba sikulesikhathi sefasting ayizufana namanye le futhi ngeke ngikujabulele ukuthi le fasting ifane neya last year no ngoba we are moving from glory to glory yeah this one is going to be a unique one le izobreak i-record la wonke amanye ama-fasting of the past le la ku-Isaiah 58 ufuna sibone the God chosen fast mama wethu Mahlaba uzomane esinika ke ama-items ezinto ekufuneka siyithandazele bengisakhuluma ke ngithi kule fasting kuzophendulwa imikhuleko yakho as an individual wena uNkulunkulu uzokabhekane nawe ukuthi wena udingani ebese phendula umkhuleko because of you aphendule imikhuleko nezifiso zakho ngefamily yakho a group of people uyazi ngizizwa zithini lezandla zithi makube njalo Nkosi zisho njalo nje kushaya zisho njalo zithi makube njalo Nkosi zisho njalo bese uNkulunkulu ephendula umthandazo wethu njengebandla lakhe Nangizwa bazalwane kukhonto esidinga as the body of Christ ebese ephendula imikhuleko yethu for the nation kuphile izwe eligulayo uyabona izwe lakithi eSouth Africa lidinga abantu abanjengathi abanxusayo who are standing at the gap and kuneprofeto ezinye azwakali kahle kubonakala eSouth Africa very soon izoba kwi-civil war kubonakala eSouth Africa kuzochitheka igazi and kubonakala eSouth Africa idlula ebuhlungwini obumangalisayo and clouds are gathering and people are sick and tired kune revolution ezwakalayo and abantu sebekhathele ukubekezela and ukulamba kwabantu esiswini kungasesona isisu nje sokuthi balambele ukudla kuphela kodwa izidingo zabo besaphila emhlabeni uma zingahlangabezeki by time bomb engadubula noma yinini kungabikho futhi ozoyicima but something is happening the enemy is doing some syndicates behind the scene but okumangalisayo ngikushilo na izolo abantu abakwi prayer and fasting bayakwazi ukureverse into ebefune ngabe yehla ingabe sehla noma ngabe ibizo kwehla ngejudgment kaNkulunkulu uma bekhala kuJehova bevuma izono zabo nezezwe njengoDaniel uNkulunkulu uyezwa esemazulwini aphilise izwe nikhona ngicela ukubonge ukujabulelela ukuthi unikwa amandla okureversa izinto eprofeti ukuthi zizokwenzeka zingabe senzeka sengisho iprofeti ukuthi zizokwenzeka zingabe senzeka kuningi eBhayibhelini sikubona lokho okunye kuplano uSathane ngenxa yesizwe sakwaIsrael efuna ukuzwisa uNkulunkulu ubuhlungu okunye uNkulunkulu ngentukuthelo yakhe ngenxa yezono zabantu bakhe uba namagama awakhulumayo athi ngiyeke Moses ngibashabalalise bonke ngiqale phansi ngenza isizwe sami ngawe ebese uMoses eyedwa akhulekela abantu abawu3 million uNkulunkulu akade ezobabhubhisa amesikhaleni
akhumbuze uJehova hayi ngoba ekhohliwe kodwa am-approache ngamazwi nangezethembiso zakhe aze athi uFaro yena konje ngathini mayayezwa ukuthi kanti bakhululela ukubabhubhisa la ihlana. And then the Bible says, and God repented, meaning God changed his mind. Basinda abantwana baIsrael about 3 million basindela umuntu oyedwa. And here we are more than one here. How nikhona nonke bazalwane? Noma ngabe iSouth Africa beyideserve ukushawa uNkulunkulu. Kodwa masikhala thina on behalf of our land, on behalf of our people. Nikhona nonke bazalwane? On behalf of communities, our families, sikhuleke yithi ama-gap standers. Obana bayizwa nje ngishoyo. And izwi lakithi lifumane lento ekuthiwa yimercy. Kusho ukuthi uNkulunkulu awithdrawe isibetho nejudgment ekade ezoyehlisa. Ebese release igrace. Obana bayizwa nje ngishoyo. Lokho esikuzelela akuzubenefita thina sodwa. Kuzobenefita nabangayiboni isidingo sokuthandaza. Basindele thina. UAbraham wathi mabe u50 uzolibhubhisa iniGomora lalizobhubha kabuhlungu umlilo. Eseyilungisile uNkulunkulu umlilo ozoshisa iGomora nabo bonke abahlala khona. Kodwa maezwa uAbraham ethi yamose umuntu oyigap stander lo enxusa uNkulunkulu uthi manje wena njengejaji elilungileyo masushaya izwe laseGomora naseSodoma uzohlanganisa nabalungileyo bakho. You are a righteous judge when. Your judgment is fair. Hakamosha. Uma be u50 uzolibhubhisa wathi uNkulunkulu ngenxa le50 lo laba abantu aba more than 300,000 bebheda benjalo sebeyosindela le50. But ungacabanga ukuthi ungayithathi kancane indaba okuhlangana we are more than 50 here. Hey, uma kwenzeka in the Old Testament. Yebo? Noma ngabe uswazi likaNkulunkulu selum kanje phezulu kweSouth Africa. I-judgment kaNkulunkulu ngenxa yezono zabo bekhipha iziswa abantu benza yonke into bethukuthelisa uNkulunkulu. Kodwa izono zabo ezinyukile njengephunga elibi zanyokela uNkulunkulu zo-overtake imikhuleko yabangcwele. Asikho sodwa la sisenkonzweni yabapriest. Sithwele izwe lakithi izihlobo zakithi icommunity yakithi sizonxusa bazithola sebenxusa uNkulunkulu bengamfuni ngenxa yokuthi sibalayishe ngezifuba seza nabo endlini kaJehova. You are never alone Jobula nje. Uthwele isizwe sonke. Umpriest wayengangeni yedwa wayengena la esifubeni kunezizwe zonke ezu12. Hallelujah. Wayengena nento ngathi ibhibhi sengikhohlwa igama layo kuthiwa yini? Yayiba namatshe awu12 amele izizwe zonke zakwaIsrael ngoba bona bakwazi ukungena kwingcwele ngcwele bangenelwa umpriest. Manje iBhayibheli lithi usenza abapriest namakhosi. Ingakho singena kwingcwele ngcwele ngegazi. Singena nabantu bonke iSouth Africa yonke asibambe sonke singene nayo. Ngithi asibambe nogogo bakithi nomkhulu nomalume phathi singene nabo. Glory to Jesus. You are not alone. Uhleli lapho nje uhleli nabakini bonke. Abantu abangekho eduze kwakho abantu asebehambile emhlabeni. Abasena chance yokuphenduka noma ungabathandazela you are wasting your prayer. Ngoba kumisela umuntu afe kube kanye emveni kwalokho ijudgment. There's no second chance ngale kwethuna. Ofune kubathandazele yilaba basele. No Jesu ukuthi sikhulekela nina nabantwana benu. Nothi mina sengiyahamba mina. Abathandazela abantu abafile kuthandazela abakhona. NoAbraham washo njalo wathi akusekho ukuhlangana phakathi kwethu. Noma ungacela uLazaro ukuthi azokusiza angeke aseza kunegap. Abantu asebehambile emhlabeni sekuphelile it's over. Kodwa laba basele shaya phansi ngesicathulo akekho ozofe ngakholwa. Shaya phansi ngesicathulo akekho ozofe ngakholwa. Ngitheke izolo khona umprofeti la ohlonishwa umhlaba wonke. Wabona u2026 uNkulunkulu wawuhlukanisa phakathi wabeka u20 ngapha no26 ngala. Usekhona? Wathi u26 wegama lami.
the numerical value of the name Jehovah. Njobe Jehovah Jireh, Jehovah Nisi, Jehovah Rapha, Jehovah Tsidkenu, uNkulunkulu esebenza lapho. uNkulunkulu enza umsebenzi. uJehova overall ayigqokela ukusebenza. Magulwa is Jehovah Rapha. Nikhona basolwana? Ready for uhlabezana nedingo zakho according to izidingo zakho. Mawomile nje ungamanzi okuphila. Mawulambile uyisinkwa sokuphila. Mawusebumnyameni ukukhanya kwezwe. So he's ready for action kuJehovah Jireh. And igama Jehovah igama leli ekuyilona gama lakhe. And igama eline covenant phakathi. And igama eline redemption phakathi. So uma uhlanganisa onke lamagama kaJehova ngeShebheru ubuswashintsha abe yinamba kuphuma u26. So 2026 uJehova ibonakala. Ngoba u20 usho ukuvela kwakhe. Usho irevelation. Nikhona bazalwane? So uNkulunkulu uzovela enkazimulweni yakhe ephelele. Uzovela kwabagulayo eJehovah Rapha. Abezuphila abantu kulonyaka kuzoba isimanga. Njobe uJehova sebawothi nje uNkulunkulu ezempi. Uma uye enenga akekho nokumelana nathi. Yena nathi thina naye we are the majority. Uma uJehova Nisi kusho ukuthi he is our victory. That is why kufanele sicule iculo labantu asebebuya empilini benqobile thina silicule sisaye. Ngoba sihamba noJehova Nisi. Yabona? Methu David noma ngihamba ke esigodini sethu zilokufa ngihamba endaweni ezinobungozi angesabi ngoba wena unami Jehovah Shammah. uShammah usho ukuthi the Lord is present. The Lord is there. His presence engakenzi lutho iqedwe kwesaba la uhamba khona. Awunezwa yini? Umuntu mayiphethe isibhamu esingashaya iceleni uhamba indawo angeke ayihambe. Uba nesibindi sokuthi yena uhlomile. Yabona? Ngophethe isibhamu simqunga isibindi. Nende indawo kade engeke ayihambe engasiphethe uyahamba kuyo mayisiphethe. Uma umuntu enesibindi ngesibhamu asiphethe, what about us? Siphethe inkunzi malanga yeAK uJehova Sebawothi. Jesus Christ. Nilalele bazalwane. Indaba izoqala kwena. uJesu mayithandaza uqale ngaye. Emveni kwalokho wathandazela abafundi. Wadlula lapho wathandazela abazakholwa uma befundi beshumayela. Umthandazo uyi-investment. Kunemthandazo nje uNkulunkulu asazoyiphendula kade uyithandaza la stay. Lokuthandaza njalo ekseni kanti uya-invest. Mhlawumbe uinvestela abantwana. Uze umntwana mayisekholwa athi umama wami ubevuka ekseni athandaza. Bengimuzwe sempongoloza ekseni noma niyangibona ngisindile imithandazo kaMa. Uyabona? So uya investor emthandazweni. Asho nje uya invest emthandazweni. uElisha wavusa umuntu engasekho emhlabeni ngemthandazo ayithandaze esaphila. Amathambo akhe asala avusa umuntu ofile. So kunemthandazo eyathandazwa ngabazalwane abahamba bengayibonanga impendulo. Kanti le impendulo ibekelwe wena mawufika wena udle ifa lemkhuleko yabangcwele. Esikhathini esiningi sithi sithandaza ukuthi uNkulunkulu asenzele something kanti sesithandaza phezulu kokuthandazelo. noJesu uhlala esinxusela imihla ngemihla njengompriest omkhulu. Lapho uzothola ukuthi umthandazo wakho awusathandazeli ukuthi uNkulunkulu akuphendule. Uzothandazela ukuyolanda impendulo yokuthandazela. Abayizwile? Ya kuningi esikudla ifa lemikhuleko yabangcwele. Ngithi mangicabanga nje ngicabange ingcezu kaNkulunkulu ezayihlupheka ngenxa yevangeli zithandaza imihla ngemihla. Ukuthi ngenze ukuthi okunye ngiyikho ngokuthandazelwa incika kaNkulunkulu. Eyalihluphekela ivangeli kodwa ingayekanga ukuthandaza. Yahamba emhlabeni ngazibonanga into ekade eyithandazela.
kanti sibekelwe imuthi mangifike ngidle ifa lemikhuleko yabangcwele. Sivule leso sikhala sabantu akade bekuthandazela bengakwazi. Bevuka njalo ngo3 bethi ngithandazela nabayokholwa baba. Ngezwi lengceko zakho mazishumayela. Wathandazela usaphuza utshwala. Kwabona ukuthi ngeke usinde uthandazela. Ngeke uphelele etshwaleni kanti siwadonswa ngomthandazo. Thandaza ngendlela ukuthi kube ngathi uNkulunkulu uyakweleta mawumthandaza. Uthandazele ukuthi ngabikho noyedwa baba ozofa kule family engasindisiwe. Sushisa kweleta uNkulunkulu. Sinelungelo lokuthi masithandaze ethi baba imisebenzi ayikho abantu abasebenzi. Hawu angano mani yayizwa lento. Yeah. Ngoba kuyona intando kaNkulunkulu njengoba kuthiwa intando yakhe mayenzeke kuphi. So intando kaNkulunkulu ukuthi kube khona ubugebengu kufetshwe kudayiswe ngemizimba yonke kufa ingane. Intando kaNkulunkulu asingathulike kwenzeke intando kaDevil. Asireplace intando kaDevil kulomhlaba ngoba akasiyona wakazanga udale. Samiyeka nje wenza ukuthanda kwakhe sikhona. Nginithela ngebonkolo, nginithela ngolaka. Ungavumi kunyathela kukhala sika Sathane isicadule emzini wakho. Nishayela nzandla. Ngoma sibe sithambe sibe nice, too much. Sithi noma siyakhala kanti sikhala ukutetema. Sitethengiso Sathane. Ethi uSathane ngiyazi indaba kaSathane namanje asilalanga ebusuku. You become a witness for the devil. Uphakamisa amandla akhe. Engabe ukhuza umhlola. Ngithi engabe ukhuza umhlola. Ngithi engabe ukhuza umhlola. Yabo? Asithathe ngeqomo South Africa sithi vu phambi kwenyawo zika Jehova sithe yakho baba le South Africa. Yabo? Sisho ngokukholwa okunenkani. You can't be nice manje uSathane ngekho nice. Yabo? Sikhombe imjondolo sidayiphele yonke lemjondolo. Akakho izindlu zangempela. Ngoba sisebenzisa ilungelo. Sibekwe emhlabeni ukuthi silungise izinto ebezolungiswa uJesu kubube khona. Hayi Jesu. Sithi ayiphele yonke ngoba singamakhosi phela. Masikhuluma kufanele kwenzeke yonke into. Kunyakaza inglosi. Yabona? Kushintsha indaba, kuzwakala ukuthi hayi sekuzokwakhiwa. Busu uyakukhumbula ukuthi ile mthandazo besisho. Ufakazi mamahlaba bese sifike ngikhumbula siseNamibia noma sile eMount Fletcher kunendawo nje engiyibalayo ebesikhuluma kuzo sithi kuzophela ukungasebenzi kwabantu la. And ngempela kwenze kwesikhathi itende lingakahambi njengaseSwakopmund eNamibia. Sakhuluma ukuthi uNkulunkulu avula amathuba omsebenzi akungena ama-investors la. Saprofeta ngoba uma siprofeta sime endaweni kaJesu ukuthi sidala into ebingekho ibe khona. Akufuneka umthandazo wasesontweni, akufuneka umthandazo wenza into zibe khona, udale umthandazo odalayo. Anganoma niyawuzwa yini? Ukudala kwenza into ibe khona kade ingekho. Wenza ukuthula kube khona kade kungekho ukuthula kule ikhaya. Yabona? Uhlehlise amandla okuthakatha ngoba kunamakhaya athakathiwe anama altars are wrong. Shanga isando sezwi, shanga isando segama, bihliza ama altar. Hey, khahlela ngathi uyalibona. Singayitoto sinezifo bazalwane. Akusafani sengcono bandla. Yabona? Noma ngakholwa, ngifuna sibambe lento. Yabona? Uma umuntu wakini engakholwa lokho akusho ukuthi ngeke asinde ngoba kuzofuneka asinde ukuze abone amandla kaNkulunkulu wakho ebese yakholwa. uJesu bephilisa abantu engababuzi bakholwa yini basinde nisindisewe no wayingasho. Nase niyathula angithi imvula yakhe makutshala noma kutshala umthakathi uyayinethisa. Manje mawufika wena ufika umuntu nemiyeko eyisangoma egula umbeka isandla phili uzoliyeka phansi yonke lento. Nganoma nginitshela enye indaba ke manje ngithi ingane yesangoma ayisebenzi nikhona nonke bazalwane uthi ngifike noNkulunkulu ophethe imisebenzi ifonela ingane by tomorrow
abone lo mama oyisangoma uthi kudala ngibhula ngenza yonke into ngishaya kodwa ingane yami ngiyasebenza. Kwafika uJesu walengane engamfuni. Namhlanje ingane yami iyasebenza. Ngifuna sibe na sizomba lelo golide nje namhlanje. Sizoveza uNkulunkulu 26 uJehova 20 uNkulunkulu evela. 2026 u20 okaNkulunkulu evele ebonwa abantu. U26 uJehova Jireh, Jehova Nisi, Jehova Tidken, uJehova esebenza. U26 noma ngantshontshwa ejele kuthiwa khona ama26 u26 okaJehova uzobamba ama26 asejele. Hayi. Kuzobonakala egoba uphondo u26 kaJehova no26 wama gangsters. Angifuni ukuthi sithandaze umthandazo for the sake yokuthandaza. Ngifuna sithandaze umthandazo onesprofeto ophakathi. Ngifuna sithandaze umthandazo ophethe isando sezwe. Sithi sithandaza bekudilika ama-altar. Sithi thandaza bekureverse ama-spells, ama-curses are-reverse. Sithandaza umthandazo onesihluku kuSathane. I say sithandaza umthandazo ohlukumeza amadimoni noshisa imikhukhu yamadimoni in Jesus name. Yayizwa lento? Uyayibona into engishoyo? Yes. Yeah. UJesu engakabuyi so walanda ngenkana ama-millions. Ngoba manje babhizi lapha baganga ngawo. Niyabona? Kuyaphuma nezendabeni baganga ngawo. Namathenda khona ngama-millions ukudlala. Kunama-billions esingawazi ukuthi ashonaphi. Kodwa ama-billions azosiza isizwe kudlalwe ngawo. Akuzukwenza ka imali kaJehova leyo. Nkosi yami. Kusho yena uNkulunkulu wathi imali impendulo yakho konke. Angithi uyena oshilo. Wathi silver legolide lakhe, angithi? Ya wathi eGibhithe baphuma abantwana baIsrael baphuma besindwa igolide. uNkulunkulu wathinta abantu abangakholwa ukuthi babe isibusiso kubantwana baIsrael. Ayikho indaba yokuhlupheka. Hlupheka ngoba kutesta ukholo lwakho. Hlupheka ngenxa yegama lakhe. Ngoba lokho udlulela lapho ukuthi umqhele wakho uye ubamkhulu, Kodwa ungahlupheki so ukuthi awukholwa. Ake ngisho leli verse. Leli verse, God has given us all things. Phinda futhi. God. Ngiyohlala ngintshela noze nizwe lento ngisho. Uthi uNkulunkulu akuniki into angazange akunike yona. Uqala akunike ungakabikho ngesemhlabeni akunike. Abantwana baIsrael banikwa izwe kuAbraham baba wabo. Wathi lelizwe enginika wona as far as your eyes can see. Elakho nezukulwane. Izukulwane zaba nezwe sese ukhalweni kaAbraham. uNkulunkulu akehluleke ukunika izwe kanti unika ngesizukulwane sesine. uNkulunkulu akaniki kanti akazange anike ungakamkeli. Kukhona uNkulunkulu akunike ungakabikho. Ukuze akunikele ukuthi mawusukhona akunikele ukuthi bekunike ungabikho. Ngitheni uNkulunkulu enze njani? And uNkulunkulu ungacabanga ukuthi mawuthandaza utshela yena inkinga angazazi. iBhayibheli lithi waze engakaceli. Now you must interpret that kusho ukuthini lokho. Ukuthi wazi ungakaceli. Asho sonke wazi ngingakaceli. Ya ubisi lwengane ngihlale ngintshela uma umama esesenyangeni yokugcina ubisi luka mama liphuma ingane ingakazalwa. Right mama nangu nesomkhulu ukuthi akhoreta ngasho akahle imfundisi ayihambi kanjalo. Yebo. Luqala nini ubani ophuma kuqala? Ingane kunina noma ubisi lwengane? Ubisi lwengane baba. Buka ke indlela ngayithi imvelo idala uNkulunkulu manje akafuni ukuphuma ingane bese ilinde ubisi.
khona la sirobheke khona saphilisa okwempabanga sesi-blessed ukuze uJesu alenge emthini athwale nomqhele wameva wayethathe yonke ikhesi yethu ukuze isibusiso sikaAbraham sona size siphambana nesiqalekiso. Ngisho i-generational curse ayisenamandla kuwe. Ungayibheki nokuyibheka, ungayibheki. Ngicela nje ungayicabangi. Nangizwa? Yenze njani? Njobe lokhu ikulunguza nawe ucabanga yona. Ugogo washona ngesifo esithile sahamba noma nami ngona ngathi usathana kunonusela ngama symptoms. Kanti kuninusela ngesithunzi akusona. Wena masusinsiwe you are saved from those generational curses. Nikhona nonke bazalwane? You are saved from that poverty. Yokuthi into zakho zingalungi. Ayikho lonto. Ayise ayikho into enjalo. Sihamba ku how much more God. Uma thina senze labantwana bethu okuhle sibe singabantu siyizoni kodwa sisabantwana nje bakuvula izikolo nje kade kuphithizela lapha kuthengwa khona incwadi kuphithizela kuthengwa khona ama exercise besibuka nje nonkosikazi kuphunywa ngena bayaphuma bangena bazothekela hayi akuzona izabo ezengane zabo yabona manje ngayibuka lento kwavuka ivesi lethi mathina sabantu nje senzela abantwana bethu okuhle how much more ashonso how much more ngifuna uphume nalo how much more yabona uNkulunkulu engane zakhe ayizele engani unika ngisho inyoni ezulu zilale zidlile manje wena umkhulu kunenyoni phambi kwaJehova yabona inyoni ifuyiwe wena uzelwe yabona wena umntwana kaNkulunkulu uyindlalifa yezethembiso zakhe ngicela ubuza umakhelwane soqalela ukudla izethembiso noma sesebhayibhelini nje yabona ake ngibone izandla sabeqala umbuzile umakhelwane ukuthi wena usoqalile uthini muso ukuthi uqalile awukanti awukaqali uthini ke unephisi esho ukuthini no ngisikhuluma ngokudla ifa lezethembiso soyibona iphisi ilungile. Amen. Ibhalwe into ibhalwe uzwe makubiza ukuthi uyibhale odongweni uzikhumbuze ngayo mhlawumbe ubhale nento elapha ekameleni ngibuka njalo it I know the plans I have for you mangivula amehlo nje esikhoneni ngivuke nesithombe sikasiso onewiki yabo no kufuneka ngivuke ngesithombe mawufuna incwadi yaDeuteronomy kwakuthiwa abantwana baIsrael bayibhale ngisho emasangweni imbhalo kaJehova yabo noma uyasebenza office beka something nje ezomanika uma uthi inhla amehlo at the Lord for with God nothing is impossible yebo ngoba lento isiza wena ukuthi mangathi kunengxaki ubusubuka lento ibisithi hayi with God nothing is impossible. Akekho la endlini. Uma ekhona kusho ukuthi uyindodana okulahlwa. Ozokuphuma ingamsebenzanga lento eshungelwa la. And I prophesy over your life. To prophesy is to say what God says. I say to you, let the will of God in its fullness be done unto you. And what God has said yes to it, no devil can say no. In the name of Jesus. Obana bathi sisegiyeni liya phambili and we are unstoppable. Asithandaza uNkulunkulu yabona osazoqala phansi awufuna lento esithandazelayo. Sebethandaza bathi ake nicheck lapho englow sithi kusikhona yini kwistock lento abayicelayo noma out of stock. Asithandaza uNkulunkulu njalo.
Sithandaza uNkulunkulu onika ukuphila aphinda kunike ecicime. Edelisa uSathane inkani. Ngoba uSathane uyisela lokuthatha uNkulunkulu haleluya uNkulunkulu oluthando onikayo agcwalise lapho uSathane ethathe khona. Ingakho ebuyisa iminyaka edliwe isikhonyana. Yabona izinto mfabuza achievile ngo10 years. Lo 10 years wadliwa isikhonyana mhlawumbe wangena ejele. uNkulunkulu uyakwazi ukubuyisa lo 10 years. Yabona athathe lo 10 years olahlekile akwenza uachieve izinto zika 10 years in 1 year. Ukubuyisa lokho iminyaka edliwe isikhonyana. Awuniyezwa yini? Yes, mhlambe bekufuneke mhlambe uma unebusiness ngalo 10 years wenze u35 million. Yabona? Kwase uSathane wakuropa iminyaka yakho yadliwa isikhonyana. Mawubuya uzisolile ukhalile kuJehova wakuhlambulula wakurestore uzomenza within a year lo 35. Ngizama ukukhuluma into enjalo, i-redemption of wasted year. Sometimes udlule etesting kwa-test ifaith yakho kwangathi uyarobheka. Siyayazi noma mahlaba lonto. Yenzekile sesithenga iplaza elikhulu. Le ndawo esikhonzela kuyo nje eVerelem ingaphindwa 8 times. Nje biyu 10,000 square meters le ndawo esikhonzela kuyo eVerelem leya ibiyu 80. Sesiyikhokhele sesinetayitela. Sesithenge nento yokubiya uyacabanga ukubiya u80,000 square meters sayithenga cash nayo lonto. Bafika abantu badabula nalezo ncwadi ezigunyaza laba abantu ukuthi babiye. Babathathele ngisho 4,000 nama cellphone. Bathatha lezi zinto zokubiya bawubiya imizi yabo. Kodwa ngaphakathi enhlizweni sathi hayi inkosi ungababekeli sifuna abasindiswe labantu. Namanje nje sinalo ilungelo lokuthi kungena ugandaganda kudilike yonke into lapha. Kodwa ngenxa ye status, ngenxa ye position, ngenxa yokuthi siyabafuna benje. Ngenxa yokuthi ngenye imini sobe simise mhlambe imoto sishumayela uJesu osindisayo. Bathi hayi lo baba Nkosi yami wayithengele ndawo. Ngoba kuyaziwa kudumile. Kuyaziwa. Manje i-test ukuthi so responda kanjani. Asizo react, so respond. Ngoba bathathanga indawo kaMahlaba, bathatha indawo kaJehova ethengwe ngemali zikaNkulunkulu and bevula amehlo ebhekile. Manje I can't waste my time ngizonda sizonda senza lonto yenzeke asibonana bethu nale ndawo kusone asithangane imali kaJehova. Jehova uzosibona ethi wenze njani wena. Kodwa siyacela nje ukuthi ungabashayi. They deserve ukushaya ngomthetho faka bese ziyaduma kwamanje. Ngoba bafaka uNkulunkulu umuntu esweni. Bayekile le ndawo iownwa yiNdiya from 1967 kuhlela iNdiya lapha. Kunele kwathenga thina kodwa isonto sayizwa yafika endlebeni alukwazi ukusonto ukuthatha yonke le ndawo isonto. Hawu ngabe kadlalo. Kodwa ngesikhathi sa-onwa iNdiya bekuthulekile. Manje sesiyayitolika ke thina ngomoya ukuthi abazondi umithina sisuke sahlasela isigodlo. It's a spiritual warfare, it's not flesh and blood. And wasenzela isayini uNkulunkulu. Wathi le ndle enzo yakhe izokhokhelwa yimina. Within 1.5 years abanye bestrugglisha beqede 10 years 15 years bezama kwakhe 1.5 years sakhe indlu yaphela same time. Bekubani lo? Beswathatha phela umandla. Yabuya impendulo athi eqinisweni abantu bami engifuna abasindiswe ngani balapha eVerelem. Ngoba konke kusebenzelana kube ukuhle. Neyizwa lonto. Uma isikhokhwa le mali yale ndawo esesithengile isizokwenza okunye. Awuniyezwa yini? Manje ke uNkulunkulu bebonisa thina ukuthi hayi niqinisile abantwana bami indawo yami leya. Ibithathwe kimi, yekelani kimi. Nina hamba nokwakha lapha ngizobe ngikhona ngizonikhokhela. Wakhokha uJehova. Yazi wakhokha sikhonzela khona manje.
Yabona? Ayikweleti nje obuyibona nje. Imile ayinasikweletu ngoba ibikhokhelwa uJehova. Lo Jehova ke esimkhonzayo okhonzwa omahlaba abaniholayo wenu nani? Futhi mina ngakujabulela ukuthi enzekini ngaphezulu kokwenza kwakhe kithi. Ugcobo lunyuke. Sizwe izema ufakaza uthi bazalwane niyangazi mos. Niyangazi bazalwane. Ngiphela phakathi kwenu kodwa uNkulunkulu ungivulela ithuba. uNkulunkulu vele wavula ithuba. Niyazi bazalwane ngithola umsebenzi ozonginika 55,000 a month. Abeyedwa uthi mina ngithola umsebenzi ozonginika 150,000. Abeyedwa uthi mina sengithola ipromotion ngifika nje. Kwahlina abantu bendawo bathi uthola kanjani umsebenzi lo? Kuthe kodwa mase kuqhubeka abasangithandelo kwala. Lithi iBhayibheli uma indlela zomuntu zimthokoza uJehova wenza nezitha zakhe ziba abahlobo. Kata shmalata shalata. Hey! Jesus. Right now I can sense kunabazali la, kunabantwana la abasenkingeni uthi imali yokuyila esikoleni bazoyithathaphi. Njobulana ngizolanda lo mali, njobulana. Ngithi kuwe hayi ukuthi izokwenza kanjani ungangeni kodwa ngithi kuwe ukuze the mere fact ukuthi uzela ubuzohlangabeza into zakho. Awuzile esontweni uzohlangabezana noNkulunkulu ophethe into zakho. Awuzohamba la ngabe uyadlala njengoba ngikhuluma kanje already ngikunika imali yokubuyela esikoleni njengoba ngikhuluma nje. Wonke umuntu la ongazi ukuthi ingane yakhe izoya ngane esikoleni njengoba ngikhulume kanjena ubezolanda yona njengoba ngikhuluma ngiyayidala ke manje izoza ngendlela ezoza ngayo. Obana bathi sikhona. Obana bathi sikhona. Umama Hlaba ehlalesho ethi I am a obana ngifuna ukubona bakhona ofakazi. I am yizwa lonto. And njoba a billionaire for Jesus. Umjesu ethile useqalile kusho ukuthi uzokwenzani. Enye into azoyenza uzokwakha ikhala abadala. Because kufanele kubonakala ibillionaire yasezulwini ukuthi ihamba kanjani. Manje ungakholwa kuzothi hawu imali engaka uzobuyithatha. No, my father owns the universe. Yeah, my father owns the universe. I don't have to think ukuthi izovela phi lo mali. Ngidlalifa yakhe mos. Ngumntwana wakhe. Yabona, I'm his beloved. Whatever I ask in the name of his son, Jesus, he will give it to me even beyond. He is able to do exceedingly abundantly above all that I ask or think. As you think about them. I say, asingene kuleo faith, singene kulo category yokuthi uNkulunkulu wami uzongiphendula ngisacabanga. Obana abathatha uNkulunkulu bambeke esigabeni sokuphendula ucabanga. Hawu lento bengakayithandazeli bengisayicabanga bekuseyi desire nje bekuseyi dream nje I had that dream kodwa na uNkulunkulu eseyenza lento ongakathandazi ngayo. Are you ready for that? Amen. I say, are you ready for that? Are you ready for the harvest of soul, including members of your family? Amen. Yes. Lezi zandla uyazizwa umoya ngcwele. Vele uyena othe shayini izandla zizwe zonke. Wayesethi ihlahla manje nomoya uzwakhala amacembe zishaya izandla ziyadumisa. Manje akuzona izandla zomsindo lesi. Izandla zenhliziyo ekholwayo. Izandla zika amen. Hey! Hallelujah! Izandla zokholwa zenhliziyo ekholwayo. Zomsindo omubi emadimonini. Oyishayile udelisa uSathane umuntu uyishayile ukuthi uSathane acasuke. Abe confused.
Yey, abe confused. Sishayele uSathane ukuthi abe confused. Hey! Let's make a joyful noise unto the Lord. Woo-hoo-hoo-hoo. Yeah, hey! Hey, hey, hey! Ngicela nje lo msindo ongaka ungawenzise. Udila izindonga zeJericho. Konke iwoshoka ngisho emzini wakho manje. Zizwakala le ekhaya. Shaya, shaya! Memesa! Celebrate! Hey, hey! Hey! I say hey! Hey, Jesus! Give God all the glory. Celebrate Him. It is done. It is here. God is revealing Himself.